Yebo ingenezo kwethu impela sibona lapha kumongameli ke wamabhinqa ungizwe emlando omkhulu njengoba ke ebechaza ke ngesihloko ke sengoma yegcwamele isha ngaphansi ke kwamthandeni ke SK lapha ke feature ke intokazi ke uNomcebo Zikode ke uShephisi ejezini bafethu impela ke ungizwe umchuno ke bese sebenza ke sona ke lesihloko kwesale ngoma ke chaza ke ubunzima ke boShephisi mangaba ke uncamathele khona ke ejezini ubese ke seveza nalo ke ibali ke lapha ke wahlangabezana ke naso ke lesi bafowethu ngaphandle basikhuluma kakhulu ke thina ke simbuso sethi MTV sithi nje ake sinishele ke yona lenkulumo kangizwe umchuno ke esebenzisa sona ke isihloko ke segcwamele isha ngaphansi ke kwamthandeni ke SK lapha ke hamba ke nentokazi uNomcebo Zikode uShephisi ke ejizini ake nizwele asi ngangenketho umhlaba shembe ngehla ngenyunga ngehla ngoba senizoba yiShephisi ejezini uyazi isikoleni yayithi mayihlala iShephisi ejezini ngicela ukuchaza nje lento yeShephisi ngendlela enekhono ngayo lokunamathela uNkulunkulu wami lento yazi yayinamathela ejezini uthi ngimna ngezandla ezijulukayo ngiyashisa mhoti uthi uyithinta ayifuni yathukuthela maka wayithinta ukushisa iveli bambelele more angiyazi lento mina ukuthi lamanyala ayafundisa obala iShephisi bese inamathela more mawuthi uyayikhuthula uthi uyayihwaya izoba mhlophe futhi ivamise ukuhlala la izobonakala khona nawo othisha ngathi ngilandela i2 slide lento kabo omncane owayibhema emndenini ngithi lapha la qhobhoka ijezi ngifuna ukubona manje iShephisi ejezini ntangakanani la qhobhoka ijezi maye maqhobhoka ijezi elilandela ngoba phela umlando weShephisi ayinamathele kanye ilokhu inamathele ejezini ayimiyeke umuntu mayithola ithuba enganze ihlafuna sizingane ithi amaShephisi ayashiyana ngala ngokubiza kwawonke khona le ecicine ngathi irapper khona le eshibhile kanti ethi uma uhlafuna ithi inyubuzele ngathi nongfi yayinamathela ekhanda uyogunda ungathandi ubona umuntu enohlakahla loShephisi la ayisana amathela ejezini sinamathela kuya ngeke manje iShephisi ke leyo uthi uyenzani iShephisi akayisuki i-idea yeShephisi ukuthi sathathu ijezi abosifaka amajezi amnyama esikoleni sikhiphe ipipe leli phakathi leli ishort ipeni notish uyiputshuzele ngolokunyana inkomnyama ukuze uhlukane nalamasimbi eShephisi enamathele ejezini sicefe sento phezulu komhlaba.